Siyabingelela ababukeli emakhaya. Udokotela wenu lo Mgibe'wensizwa. Babukeli emakhaya. Ngiyathanda ukunibingelela nonke KZN yonke, iGoli, Mpumalanga, zonke indawo naphesheya kweyilwandle. Ngisepitoli la ngikhona. Ngiyathanda ukuthi niqonde ukuthi udokotela uNtombela inhlanhla yakho uyihlanganisa nedlozi. Angithwalisi labantu asebethatha izinto la ekhaya abahambe bekhuluma bethi ngabathwalisa amanga lawo. Ngiyathanda ukuthi nazi ukuthi angithwalisi. Mina kunezinto engizenzayo la ekhaya, ukodongwana, ugidinga, umali eningi. Kuningi engikwenzayo la ekhaya engenze ukuthi umuntu acebe, kodwa hayi ukuthi ngiyathwalisa ngoba usuke ekhulumisana nedlozi. Umuntu ngeke ngithi ayophahla ekhaya, ayophahla ubudlozi bakhe. Mayithatha into la ekhaya uyahamba ayophahla ubudlozi bakhe. Ngilwa nemimoya ke yonke uthi ungakwazi ukuwa mawusu unamabhizinisi noma usebenza noma usebenza kodwa ufisa ukubona impumelelo yaphambili. Angithandi umuntu athatha into ayibona imsebenzela bese ethi ngimthwalisile. Musani ukukhuluma amampunge bantu bakithi, ngiyacela. Ngisho noma ngabe ophesheya noma bokuphi, musani ukukhuluma amampunge nithi ngiyathwalisa nginemkhofu. Anginayo mina imkhofu. Yonke into yami uyishisela impepho, ukhulume nedlozi lakini, uyihlanganise uyibike. Ayikho into engiyenza njengomlingo la ekhaya, kodwa ngisuke ngiguqula amadlozi ukuthi abheke wena, kube uwona akhulumayo, akhulumisana nawe, enze izinto zakho. Kuyenzeka ngilwe nezimpi zamadlozi akini, thothi mhlawumbe ekhaya khona umuntu okhanga ngedlozi, ngilwe naye ngey'nduku zami, bese wena ubona imilingo eyenzekayo uyitshethi ngithwalisile. Cha, kusuke kungamakhubalo. Ungafika sihlale phansi uma uyinyanga, ufike sihlale phansi ubone ngigaya ukuthi uma ngigaya ngenza njani. Njengoba ngigaya nabantu bakude, ngigaya nabantu baseshayishayi bakoMozambique, ngigaya nabantu bakoManguza, ngigaya nabantu bala eThekwini. Akekho umuntu engithi mina mangenza into ngigaye ngedwa ngoba ngisuke ngigaya ney'nyanga ey'ningi. Mamboni ngiyafika futhi khona sifike sigaye into iphile isebenze. Manje-ke abantu abangangikhulumi kabi bathi ngithwalisa abantu, cha. Yonke into eyenziwa la ekhaya, onke umuntu ongaphruva nongakhomenta la, umuntu owaziyo ukuthi yonke into engiyenzayo ngiyihlanganisa nedlozi. Ayikho into engingayihlanganisi nedlozi. Ngisho into encane oyithathayo la ekhaya ihlanganiswa nedlozi. Ngiyabonga kakhulu. uMgibe'weni udokotela wenu, ngiyanithanda, ngithanda ukuthi niphile, niphathe imali. Akukuhle ukuthi indoda engayiphathi imali, akukuhle ukuthi usisi angayiphathi imali. Ngabe uhlobo luni lomuntu? Angithandi ukuthi kube nenhlupheko ekhaya. Ngiyabonga kakhulu.